Bathi ubaba udokotela, angazi, kodwa ke nangu niyambona sephuzile. Funda umqondo. Sephuzile. Wena. Niyambona. Ukuphi? Thina senzani la? Ukuphi? Uyagula. Uphethe i-iPhone, ithini ibalance? Ah, cisha ngabuza ibalance, ushawa amadatha. Buye ungifonele, buye ungifonele. Uthi ikhehla lomlungu. Abuye ufone, ubhale ikhehla lomlungu. Ikhehla lomlungu lihle. Alihle kakhulu, lihle kakhulu. Lifana noba. So lifestyle ukukwele njengamanje, uyobona imali ezalayo. Ngaba bese ngiyabe mnandi kakhulu. Mnandi inyama. Ayimnandi kakhulu. Asikusho nje lo. Ya, inyama, inyama. Iskipha imalini le? Hayi, kuyabiza phela lana. Inyama beyimnandi. Ungarenta 6 months kule flat ohlala kulona. Akuyona isithi la. Hawu, hawu. Kuyasetshenzwa lana. Akusho lokhu every Sunday, Saturday sila. So lifestyle, akufike wena uzobona ukuthi kusenzani. Yeah, it's a good place. Uzobona. Inyama yakhona imnandi. Hayi. Ibe ukugcina mina ukudla inyama. Aphathi imali yokuthenga. Phatha imali ke phela, imali. Siyabonga bakwethu, namhlanje bengivakashele ubaba udokotela, ehamba naye team yakhe, ithimba lakhe. It's a good thing. Kumnandi ukubona inyanga ihlangene zizodla inyama nje, hayi ngamagama abantu, ngebusiness, ngoba phela sizinyanga kodwa you're also in business. It's a good thing. Siyabonga kakhulu nakubalandeli. Baphethwe yimi lo. Hawu. Baphethwe yimi. Hawu, hawu, hawu. Oh, siyabonga kakhulu baba udokotela, baba wesizwe, baba ujabule, umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Sesifikile ke manje ke emakhaya, sibaqa amabhandi manje. Kade ngivakashele endodeleni enebizwa ukuthi uMzo. Bathi umkhulu Khehlelezi. Asikusho nje lokhu. Ngimdala kakhulu kunale nsizwa, but into engiyitholile kuyona, le ndoda ivuthiwe, iwahambile amazwe and then carrying lot of experience, iphethe i-experience eningi eningi engalingani naye. Asisho ukuthi ke esikutholile kaKhehlelezi, fact finding machine mission. Ngiyibonile ke le moto ahamba ngazo, then bekune Rolls Royce emhlophe, bekune Rolls Royce ebingathi silver grey, noma ngazo phela bese kuntambama, kodwa nje ebinye imhlophe, enye ibi silver grey. VW enye belayisha inkonyane ekhanda, kuzoba i-V class, i-V300, nezinye bezigcwele, angizazi, ngeke phela ngilokhu imoto zakhe, kanti ezami ngizozisho nini? Sadla ke laphana, sidlile ke, uKhehlelezi usevile o drink bebe bottomless, kusho ah konje vese bottomless awazi, drink bebe bottomless, phuze sasacikeka. Inyama usinikeze inyama yokosa, iwors, but iwors bimnandi. Inyama yokosa ayingidle kancane, ubonile naye ngidla kakhulu. Ngithanda iwors yakhe inokubaba baba, i-right. Sibongene ne-service team yakhona yakhe. Abantwana bagezile, bazithanda abaqaphi bakhe, babingelela, and iyi-nonsense le nto abanigadayo bangazi bangasibingeleli. Baba wesizwe lo, umfana omuhle nje ekhehla lomlungu, you have to greet me. You have to greet me. I demand you have to greet me. Sibonga kakhulu ke. Sibonga nje sinconcozi ukuthi ke uma sifikile phakathi kwenyanga and if ibe ne TC, tender care, yasiphatha kahle, kumele ukuthi sikusho lokho. Sesizocela ukuthi ke nabanye ke abalaphi bendabuko abake bamemba udokotela, ngifike sixoxe nje, hayi ukuthi ngizoyenza inspection, angiyenzi site inspection, angifuni ukufunda umqondo uzongijwayela, ngizokuvuthela impama isilimo. Udokotela sisho ukuthi kube mnandi ke mzo lifestyle, sidlile, sengisekhaya ke manje na ke. Siyabonga kakhulu ke Mzo, sibonga kakhulu, sibonga kakhulu and ubuhlakani bakho nabo, siyathobeka kakhulu.